and pull each away. You are money. Lento angeke ulunge kufuna ube strong. Funa ube strong bamfundisi, funa ube strong, be strong. Lapha ekitchen la kuphekwa khona omama bayapheka abazalwane bacontributeile, abaphekayo bantshontsha lezi zinto ezicontributwe abazalwane. Ama rice alahlekile, amafutha alahlekile, bekungekho noyedwa umhedeni khona abangcwele lahleke nemmese yabantu nezimfaduko zabantu kade kupheka amakholo. Funa ube strong, funa uphinde ubuye siyabonga kakhulu bathandekayo. Sibonga izandla bathandekayo, sibonga kuyinikela kwini. Ungasho ukuthi ziphi into zabantu bathandekayo. Hey la, funa ube strong lento le. Funa ube strong. Fanele ube strong lento le. Namhlanje akekho umuntu, namhlanje akekho noyedwa umuntu ofuna ukuletha into yakhe esontweni ngoba into wayilethe esontweni ayibuyi. Noma walethi extension noma walethani ayibuyi into ilahleka abantu bemile bela bonke babuzane bathi hayibo iphi extension gone. Yes, labantu le extension ilahleka kunabantu abakhuluma ngezilimi rabakatata rukapa iphi extension. Namhlanje akekho umuntu ofuna ukunikela ngento esontweni ukuthi iconference nkosiyami nanka amatafula amaye walanda amatafula khona itafula elingekho. Fanele ume phambili siyabonga kakhulu bathandekayo. Haleluya bangcwele. Awusibongile iconference enama apha amatafula abantu. Sonto funa ube strong esontweni. Ingane esontweni ke ukuthi kuphekwe abantu bavuke ngo5 ekseni bepheka. Bephekela iconference. Ngesikhathi sekudla abantu kuthiwa banelanga. Mawungena ekitchen khona ukharo ufakwe ngaphansi bathi abaphekayo bayibekele bona. Yes, bathi sibekele thina abaphekayo babeka kanjani ngoba thina sazi ukuthi ophekayo uyena ongadli ujatshuliswa ukuthi abantu badli na ukharo lapha. Yes, ugadwa amakhosikazi akhuluma ngezilimi rabakatata. Isonto lifuna ube strong. Ngesonto futhi siyabonga bomama. Haleluya. Konzenhle kangaka amakhosikazi. Siyambabaza uJesu ngani. Manje indlela enibabaza ngayo iyangithusa.